atholeke unombolo 1 kuma special votes okusho ukuthi uzohamba nezinkomo ezo5. Uma special votes awatholile abe u25,500. Uma SMS votes kwaba u9,908. Ogcine kwenza total of 35,408. Lowo ozohamba ayekhaya nezinkomo ezinhlanu uThibela. Besiphe ihlombe elikhulu uThibela. Inkomo ezinhlanu woza Thibela. Usengalobona umfazi wesibili. Ihlombe elikhulu uThibela. Okusukuthi uhamba nazo inkomo ezinhlanu. Khona ngikubona ekhalayo ngosifazana ngazi umudlalo ukuthi awungalotsholwa noma bese beyixoxile lento noThibela. Siyambongela kakhulu. Isambane News sibuye nazo sishisa.